Open a Nedbank My Goals and Just Save account. Register on nedbankcup.co.za to stand a chance of winning money, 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 money. Welcome to my fans on the TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 1, Maruma Kala 0. Don't forget to subscribe. I'm joined by Asanda. Yeah, intense kana. Mina into engifuna ukuyikhuluma la. Pirates into idlala manje. You know we apply lento bathi football tactics. You understand? Yeah, uma ngabe uyabheka ngikhe ngathi mangikhuluma kule game edlulile besidlala neNokuzana kwi-CAF ngathi abantu bafuna thina sipress high siphume and abazi ukuthi la sekumele usebenzise ingqondo because once uphuma uyazi wena ukuthi uprotector ini. So namhlanje I've seen that iyenzeka futhi la eOrlando sesebenzisa ingqondo manje asadlali ngokuthi manje sikhathela ibhola siye phambili manje sisebenzisa ingqondo bangathi yabheka iPirates iyadominate kakhulukazi manje after isisu la isiswini midfielder iyadominate because of what iyazi ukuthi la kula kuhleli khona lento lefunekayo kuOrlando Pirates. Exactly. Yes sir. So ingakho usibona sizowina ama game now and then uMakhawula ngiyeza amajita khalo ngo-TLB mara babonanga ukuthi lapha esiswini kuna something esidrawayo because manje into eyenzeka lapha ibhola asalahli noma kanjani ibhola masol keep esiswini siqale sibheke ukuthi silinikeza abani kanjani ukuze lingasibili sithe back. Remember ukuthi midfielder is stamina se team. So once usukwazi ukuthi sidlale esiswini oboMakhawula benza into right ngithi pick up to the boys. Yes amajita adlale move but midfielder will never let you down. Kaya, man of the match. Man of the match nginikeza Makhawula manje ngiyasho. Makhawula kuzonikeza abanye abantu. Usanapile? Ngithi usanapile? 20,000. Yeah, ngisanapile. Fole ya 20,000 ya. Ayikholeka. Maye.